13 years ago ngangihamba nomfowethu ngaye eGoli, wayehamba umndeni wakhe unkosikazi kanye nezingane. Wathola itoho wathuka umfowethu sebuya 13 years later. Ubuye ungitshela indaba ezibuhlungu ukuthi umakoti wadlula emhlabeni kanye nezingane. Uthi waxoshwa emsebenzini okwempukane, kasalala ebusuku amaphupha amabi. Uthi unkosikazi uyagodola ufuna ukufihla emakhaya njengoba indoda yakhe yamlahla eGoli. Iphupho lithi goduka goduka, uyolungisa umsamo wakini wakwini. Iphupho lithi goduka goduka, uyolungisa umsamo wakini wakwini. yakho sekunzima nokushayela ucingo, njengomfowethu awusangicabangi ngisho nakancane. Manje usubuye usuxekile, emnteni weminyaka ususilahlekile. Umfazi nabantwana ubafihlele emhambeni, usuyakhumbula ukuthi unomndeni. Ngiqaye wanishiya esizini esingatshela wona ukuthi angolandi ithemba lomphefumulo. Sizohlangana nezinyanya zalapha ekhaya. Iphupho lithi goduka goduka, uyolungisa umsamo wakini wakwini. Iphupho lithi goduka goduka, uyolungisa umsamo wakini wakwini. 13 years ago ngangihamba nomfowethu ngaye eGoli, wayehamba umndeni wakhe unkosikazi kanye nezingane. Wathola itoho wathuka umfowethu sebuya 13 years later. Ubuye ungitshela indaba ezibuhlungu ukuthi umakoti wadlula emhlabeni kanye nezingane. Njengefamily yakho sekunzima nokushayela ucingo, njengomfowethu awusangicabangi ngisho nakancane. Manje usubuye usuxekile, emnteni